He doesn't want to comply. He doesn't want to comply with Pakanin Cancer, and he almost 3 years fighting. We almost fight. We almost have 3 years fighting this matter. That means if they are talking Pakanin Cancer, that is a First of all, Furniture Bargaining Council is not legit here. That's why we're fighting. They're not part of us. We're part of the building industry. Okay. Yeah, but they No, it's not 6 years. Then I would have said in the labor law, we're busy fighting with the bargaining council. Why That I'm not falling under the furniture bargaining. But I'm not a furniture manufacturer. But I've seen something like a furniture there. Put it on your mail, we'll handle it from there. Bring us your email. Right. Bring me your mail and we'll take it from there. You will. Lapha is the furniture. Yazi Furniture. South Africa siyabingelela. Silala sikhona. Inkampani yakho bayithenga kodwa labemnyama. The MBC kodwa nje ila ngamaplani. Yeah, benza amaplangwe, benza nama-tiles. Isimanga sisibona sePitori la sikhona. Isimanga sisibona lapha ya. Abantu basebenza banama-dust mask. Iyashunqa le nto bakhanda ama-tiles apha abathanda iplank. Akunama-dust mask, akunama-boots, akunalutho nje. So yizo nazo sizodlula okunye sinibonise njengamanje ukuthi iyona yiphi into eyenzakalayo. Siyacela abantu baseSouth Africa basukume silungise South Africa abantu bakithi bazofa and kunezinto abayidlelayo ezingatholakala. Unazo icompany ngenhlanhla nawo sinayo. Kunezinto abayidlelayo abantu bakithi abangayitholi ngendlela okufanele bayithole ngayo. No Pakanin Council abaholi imali okuyona yonke nje into nje ingenye into but manje sathi imali yakhe sizomenzela proper sokwenza a proper what you call formal meeting esizoyicela kuyena sikwazi ukuthi sizohlala naye phansi sibone ukuthi sibhekisana kuphi ngalolu daba kodwa sizodlula lapha sinibonisa abantu bakithi basebenza under what condition. Ngani zakwethu engingakusho nje ngathi cha isisukile futhi sizolwa kuze kube sekuphelele ukulwela abantu bakithi eSouth Africa. Akukho okunye okungaphezulu balokho, asiphula imithetho, asenze lutho, kodwa nje abantu abasebenze ngendlela ehlelekile. Akufanele ukuthi wonke umuntu usebenza umsebenzi ongaphezulu kodwa bahola same salary. That is wrong. So izona zinto esiphila nazo abafaki mamask. Kufanele ukuthi yonke into asilwi nabantu kodwa silwa nendlela umqashi akenza ngayo lokho. Siyabonga.